Lingakhala noma yinini. Indaba yecawa lakho izophela. Now God is preparing ibandla universally. Ngoba uJesu mayebuya kazobuyela the certain denomination. Kodwa uzobuyela ibandla lonke emhlabeni. Haleluya. Abahlatshwe izwi kwashunyayelwa labahlaba labathinta lehlula inhliziyo yabo. Baphenduka bazibona babona ukona kwabo. Bayibona iphambeko zabo base bayaphenduka. Haleluya. Elithi iBhayibheli wozani sithethe indaba. Izono zenu noma ngabe zibovu njengegazi. Kodwa uma nizivuma ziyawuhlanzwa. Zibe mhlophe njengeqhwa. Ma umuntu kevuma uJesu ehlula inhliziyo yakhe amamukela abe yinkosi nomsindisi. Bese ithi iBhayibheli kwakulapha kuJohn 1:12 bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba bathiwe ngabantwana bakaNkulunkulu laba bakholwayo egameni lakhe. Into eyenza sime la sishumayele hayi ngoba sihlakaniphile, kodwa nathi sehlulwa izwi. Praise the Lord. La ihlula inhliziyo yethu samamukela uJesu. Ngiyakhumbula nami I was doing standard 8. Amen. Ngalozo ikhathi. Hallelujah. I started ngaloso sikhathi kuze kube manje ngishumayela uJesu yena yedwa engaxutshwe nalutho. Hallelujah. Uye lo esamshumayela in 30 years ago, namanje sisashumayela yena uyaphilisa. Hallelujah. Sisaphakamisa yena. uPaul uthi asiyiphakamisi thina, kodwa siphakamisa uKristu ebethelwe esiphambanweni, yena yedwa. Akekho omunye oweza ubuhlungu obungakaze buzwe umuntu ngaphandle kaJesu. Umusa ke nathi sisindisiwe. Glory to God. Akuthathangwa nje abantu ngoba mhlambe behlakaniphile bengcono, kodwa nathi sahawukelwa, senzelwe into enkulu. uJesu wayisiza impilo yethu. Haleluya. So ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalombono dadewethu Lungi. Haleluya. uNkulunkulu engathi engaqhubeka awuphakamise lo mbono and uyakude, akuyona into ezophelela la, sisazobona izinto ezinkulu. uNkulunkulu uqala sebenze kwinto encane. Don't despise, hallelujah, the small beginnings. Kunento enkulu ezayo edukuduku kulentaba. Haleluya. Kunezinye izinto esizozibuza ukuthi zizokwenzeka kanjani. Elithi iBhayibheli okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Haleluya. Kunabantu abasazobona uNkulunkulu ngalomthandazo. Kuney'ngane zethu ey'zosindiswa ngalomthandazo. Kunamadoda emizi azobuya ematshwaleni ngalomthandazo. Kuney'ngane ey'dliwa iwunga ney'dakamizwa ey'zobuya ngalomthandazo. Ukuma kwethu kule ndawo kuzobaleka abathakathi. Kunezinto ey'zobhodloka emkhathini, ngoba sibambene nenyama negazi, kodwa sibambene imibuso labomnyama ebusayo emkhathini. Elithi iBhayibheli mayami ngakithi, ubani ongamelana nathi? Alondoloswisayela kwasela kalali uyizolo uye namhlanje ibandla uyaliphakamisa khona labhalisa khona. Haleluya, haleluya. Tshela umakhelwane isikhathi sebandla. Isikhathi sebandla. Tshela umakhelwane, makhelwane, ake uyikhohlwe, kodwa masilapha isikhathi sebandla. UNkulunkulu akazosebenza ngababodwa, kodwa ufuna ukusebenza ngabandla universal as a whole. Hey, Ranamashanda. Glory to God. Akhona amandla ebandla. Hallelujah. Hallelujah. Sisentabeni, sentabeni, sentabeni. Asike esontweni kodwa sentabeni. Asizobanjwa lutho. Mawusentabeni unoThixo. Awunabantu kodwa unaye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kunento enkulu namandla ezokwenziwa ibandla hlangene entabeni. Entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Entabeni kaSomandla yila kutholakala khona amandla. Hallelujah. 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 Lana wenyuka nabafundi bakhe. Wenyukela entabeni. Of transfiguration. Ngoba kwesinye isimo bathi abafundi kungcono sale sehlala la. Sakha amadokodo. Elinye kube elakho. Elinye kube lika Elijah. Ngoba Elijah kumele abazalwane abangezokufa. Ongeke kusathiwa kubona uthulo othulini mfundisi. Kukhona abangeke bayothulini up until icilongo likhale. Jesus. Bese bayohlwithwa. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Bese kuba uMoses. Jesus. Glory to God. Hallelujah. Owafa kahle hamba nebandla hamba noNkulunkulu. Akangcwatshwanga abantu kodwa wangcwatshwa uNkulunkulu uqobo lwakhe. Hallelujah. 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 Noma wayesemdala iBhayibheli amehlo akhe ayaqondeka. Oh, Jesu. Hallelujah. Athi kungcono la. Awu. Kungcono la. Eh. Uyazi kwesinye isikhathi mawufika kwi-presence yakhe Jesus. engathi ungabe usasuka. Ngoba lapha ezansi kunameva. Asikhuluma iqiniso. Kunameva asemndenini wakho. Oh, usiya. Kunameva lapho osebenza khona. Hallelujah. Kunamanye ameva akhona ebandleni. Jesus. Uthi sewuthandazile uNkulunkulu wakwehlela kube khona ameva athi uzenza ngcono. Awu, usiya. Jesu. Yo. Unganjani sale sesihlala la? Oh, Nkosi yami. Oh, Babezwa the Jesu. presence yakhe. Hallelujah. Uyazi uma usuthandazile wakhonza uNkulunkulu wenyuke engathi ungabe sehla. Uyayazi ijoy yokuhlala naye. Yake yakufikela loyo nto. Mina ngiyathandaza uNkulunkulu engathi ngavela kuJesu sihlangene. Kwesikhathi nje uNkulunkulu engathi ungavela ubuye nje ngiqeda ukushumayela ngithi ngiyalala ngiyabonga uvela ubuye Nkosi. Oh, Nkosi yami. Hallelujah. Glory to God. Ngoba khona mefa. Uthi umhlabeleli kamwanakhe. Ngoba uzopholisa amanxeba. Noma sithiwa izifo zokuhlatshwa. Kodwa siqedwa sibhujiswa. Noma siwiswa phansi. Thank you God. Jesus. Umthandazo, Hallelujah. umthandazo. Isikhali esiyingozi embusweni wobumnyama. Haleluya. Umthandazo webandla unamandla. Haleluya. Sebekhulumile abazalwane kakhulu kuma prayer items. Okwami sekuthi sihlanganise sithandaze. Praise the Lord. Uma ufunda iBhayibheli likhuluma ngokuthi kuMatthew chapter 16 ikhuluma ngokuthi uJesu wabuza abafundi bakhe, angithi, ukuthi abantu bathi indodana yomuntu ingubani. Lithi izwi leNkosi, abafundi bamphendula bathi abanye bathi ngomunye wabaprofeti, mhlambe uJeremiah noma uJohane umbhabhadisi. But uJesu uthi, "Nina-ke nithi indodana yomuntu ingubani?" Lithi iBhayibheli uPeter wathi, "Wena uyindodana kaNkulunkulu ophilayo." Uthi uJesu ke, "Peter, phezu kwaleli dwala ngiyawulakha ibandla lami. Awusawuthiwa uSimon kodwa seyothiwa uPeter ngenxa yale sisivumo sokholo." Hallelujah. "Upon this rock I will build my church." Uthi lokho kushoyo akwambulelwa inyama negazi kodwa kwambulelwa uNkulunkulu Baba, uMoya Ingcwele, ngoba izinto zikaNkulunkulu azikho enyameni kodwa zikumoya. Ngeke ukwazi ukuzizwa izinto zikaNkulunkulu usenyameni, yabo. Njengoba silana nje, abasenyameni abafuna ukuyibona lento, haleluya, because basesenyameni up until baze bambulelwe. Glory to God. Inyama yethu futhi ayithandi ukuba sibe la emthandazweni. Glory to Jesus. Sithi sila ibe isisa kwenye indawo futhi ibinqaba usuke ekhaya nje uza la. Kuyaphikiswana, kukhona othi hamba, kukhona othi ungayi. Haleluya. Inyama yakho ithi ungayi kodwa umoya uyavuma. Haleluya. Now uthi ke uJesu, kusukela manje awusawuthiwa uSimon kodwa uPeter, ngamanye amazwi a small stone, Petra ngesiGreek. Hallelujah. Now upon this rock I will build my church. Hallelujah. Bese ithi iBhayibheli amasango eHades awaya kulahlula. Athi uJesu, "Ngininika ihluthulelo, enikubopha emhlabeni nasezulwini kuboshiwe." Haleluya. Uma ababili noma abathathu bevumelana noma ngabe ngani egameni lami, becela kubaba noma ngabe yini, ubaba uyokwenza. Haleluya. Njengoba sihlangene la, sihlangene njengebandla lizothandaza. uNkulunkulu akawuzi umthandazo wesoni kodwa umthandazo olungileyo uyawuzwa. Haleluya. Angeke sibe kule ntaba uNkulunkulu angasizwa, bazalwane. Haleluya. Njengoba silana sikhe enyameni kodwa sikumoya, sikumoya. Haleluya. Futhi masiza kuye asikholwe ukuthi ukhona. Nokuthi ungumvuzo walabo abamfunayo. Haleluya, haleluya. Enikubopha emhlabeni nasezulwini kuboshiwe. Uthi uJesu amasango eHades bekazalahlula ibandla. Haleluya. Number 2, uthe nikubopha emhlabeni kuboshiwe nasezulwini. Yonke imimoya yobumnyama ezungezele ndawo siyayibhinda ngegama lika Jesu. Haleluya. Izifo ey'tshaliwe kule ndawo ukuthi kube izona ey'dominate iy'mpilo zabantu siyayichitha ngegama likaJesu. Haleluya. Umoya otshaliwe kule ndawo ukuthi ingaphumeleli muntu ngegama likaJesu siyalwa nawo. Jesus. Nikholwa leyo nto bazalwane? Hallelujah. Nikholwa leyo nto na? Isizwe sibonakala si-right, kodwa abantu bonke bangayindawo baphuza amazwi ingabikho lutho eyenzakalayo. Ngegama likaJesu yayiphilisa le ndawo. Ngegama likaJesu. Hallelujah. In the name of Jesus. Jesus. In the name of Jesus. Ibandla uma lithandaza umthandazo uba isikhali esinamandla. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Umthandazo. Amen. Ngoba lisengxakini ikholo elingathandazi. Hallelujah. Uba uphenduka umzalwane omile. Uma ungahlanganyela emthandazweni. Kune prayer yakwakho. Kune prayer ofanele uyithandaze ebandleni. Kune prayer ofanele uyithandaze nabangcwele. Ngoba uNkulunkulu kakufune wena wedwa eceleni. Ibandla lingekho. Ngingabi nomthandazo kuphela onamandla mangila. Kodwa fanele ngibe nawo umthandazo wami ngale noNkulunkulu wami. Ngike ngakhuluma ebandleni ngathi uNkulunkulu ufuna ukufuna qala wena uwedwa ngasese. Haleluya! Ukuze azokwethemba phambi kwabantu. Inkinga yethu sometimes sifuna ukuba namandla nodumo phambi kwabantu kanti ngasese sinalutho noNkulunkulu. Kwi-closet. uDavid akaqhamukanga esozohlula uGoliath phambi kwabantu, kodwa waqala wahlula ibhere. Elithi iBhayibheli owakhile kusithekeni kophezu konke, uthi uJehova uyinqaba yami. Siyahlala siyakha, asikloki emthandazweni, kodwa siyakha. Hallelujah, glory to Jesus. Awu amen bangcwele. Hallelujah. Now iyafuneka lento yokuhlala naye emthandazweni njengebandla. Ngithini? Indaba iqala uwedwa noNkulunkulu, ebese uzohlanganyela. Fanele kube khona i-altar lakho lomthandazo before sizofika la, ukuze masifika la kuvele kuhlangana umlilo. Haleluya. IBhayibheli lisivezela ibandla. Sizofunda lelizwi. iBhayibheli lisivezela ibandla kwincwadi yeZenzo chapter 2, noma from chapter 1 no chapter 2 no chapter 3. Amen. Lithandaza ekamereni eliphezulu. Umthandazo wazala izinto ezinkulu. Balinda up until the Holy Spirit wehla. Lithi iBhayibheli kwabonakala phezu kwabo inhlansi zomlilo ngithi zehlela phezu kwabo. Bonke bagcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Ibandla lathandaza up until bagcwaliswa. Amanye amazwi, umthandazo uyisizalo sezinto ezinkulu. Haleluya. Mawufunda ku chapter 12 wezenzo, lithi iBhayibheli uHerodi wabamba abafundi, abanye banqunywa amakhanda, lahlushwa ibandla. Haleluya. Uma lihlushwa waphinde wabamba noPeter. Haleluya. Ngoba wabona ukuthi abaJuda kuyabathokozisa, wathathwa uPeter wavalelwa ngaphakathi, wagadwa amabutho ndawo zonke, waboshwa. IBhayibheli lithi ibandla lamkhulekela. Haleluya. Lahlala ngesineke, okusho ukuthi kuyahlalwa bangcwele emthandazweni up until uNkulunkulu azavele. Lamthandazela ngesineke. Namhlanje kunabanye isithi esibavalele etilongweni, kodwa ibandla lihleke. Yes. Hallelujah. Abanye bathi wathi yakholwa, buka ingane zakhe esejele. Njalo. Wathi uyakholwa lo mama, buka umyeni wakho ukuthi uphila mpiloni. Ijele elifuna ibandla elizothandaza. Praise the Lord. UPeter ephakathi kwi-cell yathandaza ibandla, kodwa noma kwi-cell phakathi egadiwe akalahlekelwanga uNkulunkulu wakhe, akazange waphenika. Ibandla lathandaza ngalenkathi sitha silwa, ibandla liyathandaza. Haleluya. Akusho ukuthi kanti into enkulu yabandla ukuhlala emthandazweni. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Uma ngabe lithandaza ibandla, ingelosi kaNkulunkulu yamkhipha uPeter etilongweni. What a miracle. Yenzeke ngenxa yomthandazo webandla. Glory to God. What a miracle. Ibopha amaketanga agqashuka. Kunezinto kulomthandazo eyizogqashuka. Nasemabandleni khona izinto ezogqashuka. Ngegama lika Jesu. Ngizokhuluma namhlanje, ngicela sifunde Ezekiel. Ezekiel.